Sanibonani gogo Mseleku, namhlanje uzonitshela ngey'thelo ey'tshalwayo kodwa futhi ezilaphayo. Namhlanje ngithi ngizonikhombisa nasi isihlahla abaningi vele ngeke bangawazi ubhanana, isihlahla sikabhanana lesi. Kodwa lesihlahla sikabhanana siyalapha kakhulu ngendlela eyisimanga. Angithi nje kuthiwa mhlampe une-B_P, unoshukela, ushukela wakho usuhlulile ngendlela okuthiwa unamandla ngayo, nangendlela okuthiwa uphakama ngayo, ukhuphuka ngayo. Sithola nansi-ke inhliziyo kabhanana, nansi inhliziyo kabhanana. Namhlanje nami ningibona nje ngathi angitshale lezi zihlahla ukuze ngikwazi ukuyithola lezi zinhliziyo zikabhanana. Le nhliziyo kabhanana le iyona engena kulowo muthi, le kuyiyona efike ilwe nalesi sifo sikashukela lesi. Sisazohamba-ke futhi ngiyonikhombisa okunye futhi esizokwazi ukuthi sisithake nako. Kumele nginikhombise nibone ukuthi ngikhuluma ngale inhliziyo, njengoba uyibona inhliziyo kabhanana makusuke sekuphuma-ke iphansi kabhanana, linale nhliziyo ephumayo igcine isiwile mase kuvuthwa iphansi kabhanana. Yiyo le kungafanele masingathi kufanele masiyigcine ngoba iyasebenza kakhulu ngalesi khathi makuwukuthi wena unesifo sikashukela, une-B_P. Hhayi-ke ngizocela ukuthi sihambeni-ke manje ngiyonikhombisa isihlahla senhlaba ekuyisona ekuthakaniswa naso. Njengoba-ke ngishilo ukuthi-ke siyahamba-ke manje ngiyonikhombisa okunye okuthakwa nenhliziyo kabhanana. Enhliziyo kabhanana-ke siye siyithake nenhlaba. Sihlanganisa inhlaba nezinye iy'hlahla ezingekho-ke la ekutheni, kodwa nginganitshela zona ukuthi ntoni, noma ngingeke ngize ngizibale zonke. Bese uthola-ke inhlaba le, bese uhlanganisa naleya nhliziyo kabhanana. Hhayi, ngiyakutshela lapho ushukela wakho, bese uyahamba uya ngasemakhemesti uyothenga isihlungu samandiya, bese usihlanganisa ndawonye. Ziningana zona izinto, bese uyahamba uya ehlathini duze hlampe nomhosha thizeni, lapho uzokwazi ukufika uthole khona, ukhona lokho okudliwayo vele kuthiwa kuqeda i-B_P, mangabe niyakwazi, kuthiwa intshungu, imfino nje ebabayo, okwazi ukuthi mawukidla iyodwa nje ivele ikushaye isiqede ngaleso sifo. Sihlanganisa ndawonye nakho konke lokhu nezinye izinto esizithakayo, uthole ngisho ilokhuzana, uthole lona leyo nto leyo, uhlanganise, kusho ukuthi lezi sezintathu engizibhalileyo ohlanganisa ngazona la, bese uyahamba uya nasekhemesti, uyathenga wasekhemesti, ufaka phakathi, uyahlanganisa, bese uyapheka, uyaphuza njalo kube isiphungu sakhe ekuseni emini ntambama, isiphungu sakhe ekuseni emini ntambama. Ungitshele ukuthi ungaphela yini uthi umansi ushukela wakho ungehlile, uzokwehla ushukela wakho, sure. And lo silapha nje kanje, noma ngabe kuthiwa umuntu kuthiwa usenesilonda, siyakwazi ukumenzela futhi imbiza izomshaya isilonda ngaphakathi, athole ngisho into yakhona yokugcobisa. Engisho ukuthi into ezingabe zihambisana lezi engingakwazi ukwenzela ngisho ikhombo makuthiwa usunenkinga yesilonda, ngikwazi ukukuhlanganisela, ukwazi ukugcoba isilonda sakhe, uyaphuza, uyawehlisa ushukela, uyagcoba, uyawehlisa ushukela, uyashaya, uyavala lapho. Uma kungenzekanga kanjalo uzongibuza ukuthi ngaye eklinikhi kwajikwa kwefana, noma ngaye eklinikhi kwathiwa umo, angeke uze ube mo. Ma ngabe ufuna imbiza kashukela, shona kugogo Mseleku noma fonela ugogo Mseleku uzokunika imbiza kashukela. Hhayi, ngizozwa ngawe wena unoshukela osukuthiwa usuhlulile ey'bhedlela, usuhlulile, usufuna ukunqunywa ngisho umlenze. Kwayileso silonda lesi senze ufuna ukunqunywa umlenze, hhayi ngisishaya ngisivale, ngiyazigalanta ngalapho. Yilokho ebengifuna ukunazisa kona bakwethu ukuthi cha, imbiza kashukela ugogo uyayishaya. Yingakho ngize ngathi hhayi ngizitshalele mina lezi zinto lezi ekuyizona engizidingayo, ekutheni ezinye izinto ngikwazi ukuzisebenzisa. Ngeke ngizikhe egcekeni ngithi noma ngiphuma ngikhathuza ngifuna okunye, kodwa ngibe ngihlanganisa nezinye iy'mpande ezikhona ngaphakathi kwegceke. Siyabonga, siyacela ukuthi ugogo nibukele amavidiyo wakhe yonke indawo, ku-TikTok, ku-YouTube, yonke indawo ku-Facebook, nakhona ningene nibheke ukuthi ugogo ngase kube usiphatheleni. Into ebaluleke kakhulu ushukela emadodeni, komama, kosisi, khona abaphathwayo nabancane ushukela. Ushukela wenza nemizwa ungahambi kahle. So kodwa uma uzothola lezi zinto lezi eziyihlanganisela ugogo, hhayi imizwa yakho izohamba kahle. Siyabonga balaleli bethu, siyacela ukuthi nibukele amavidiyo. Siyabonga.